Ngahlawula kade ngagcina manje ngibona manje ayifike mbale kaslama kade ngagcina manje ngibona manje ayifike mbale. Just abantwana on the spot. Injani lengathinteki lenehlalisa uJerry anhleke mfethu, ngizothinisa something nani ke, sure. Sanibona ekhaya, ngiyathemba ukuthi grand ngentwana ifikile. Ngiyazi ukuthi ngajida kahlungu, mara sengibuyile, sengizozirepela kwestudio. Ngizoyizwa kahle ukuthi intwana isiphatheleni dada. Ayifike mbale kaslamlandala kade ngagcina manje ngibona amathuba. Fike mbale kaslamlandala kade ngagcina manje ngibona amathuba. Abantwana bonke bazomemeza bethi bafethu kanti nani leli rapper. Abantwana bonke bazomemeza bethi bafethu kanti. Khumbula Jesus etoreke phela lapha esilungwini kuhleli othuli nabantu bathule abafuni nonsense. That is why ngithi ngijabulele ukuthi ngifikile kasamnakudala. Abantwana bazomemeza bethi nani leli rapper, benza umsindo befuna ukungijoyina estage. Ntwana, uyazi ukuthi mina ngihlala ngifaka i-energy esipanini sami. Mfana, mina angifuni ukwenza ama-flops. Ayifike kaslamladala kade ngagcina manje ngibona amathuba.